as we are bathing our spirits, our being in His presence, we are surrounded. In our midst is His glorious presence, and the presence of the Lord also is within. As we are in Him, He is in us. It is the greatest honor ever rendered to a creature for one to accommodate the presence of the Lord by His Spirit. It's something to be appreciated that God has humbled Himself to the point where He enters our bodies and call our bodies His temples, and not being lively stones, sakha indlu yakomoya, which is the temple of the Holy Spirit. Amatshe aphilileyo, umzalwane nomzalwane, sihlangene sakha itemple elingenziwanga ngezandla zabantu. And as individual, we are also temples. We are mobile temples. Wherever we go, the presence of the Lord is in our midst, in us. Simele ukubonga lokho simdumise. Did you know, bazalwane, ukuthi each and every breath that we have is an offer from the Lord? Ushuthi mbonge nangokuphefumula nje. Mbonge each and every breath. Angazi uphefumule kangaka ula endlini. Umbonge lithi inhliziyo iyashaya ever since you were born. It has never stopped. Iwathatha apha amandla ungami. Una 60, una 70 years inhliziyo yakaze ime iyashaya. There's someone behind all this. His name is Jehovah Jireh, Jehovah Nisi. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu omuhle, uyaphilisa uNkulunkulu. Mawunamathela kuye uchitha isikhathi now, you are not wasting time. In fact, isikhathi osichithe noJehova is an investment. Sibusisa amanye amahora owenza into zakho ngoba unehora olichithe ebukhoneni bukaNkulunkulu. Linjengama tithes kuye. Ubonga uNkulunkulu ngalo 24 hours and amanye ama-hour achithe endlini kaNkulunkulu nakwi presence yakhe. Ingakho nje sekhala ubena nawuchitha nami ihora libe linye nilinde nje. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagle. They shall walk and not be weary. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Greater is one in us than anyone in the world. Sihleliwe, sihleli kanti sihleliwe. uNkulunkulu kithi nathi sikuye. Simbonga uNkulunkulu ngalokho. Ingilosi azikwazi lokho ukuhlalwa uNkulunkulu ngaphakathi. Azikwazi, thina siyakwazi ngomusa wakhe. Sicela babukhumalo ezephambili asicelele noma asihole kule nkonzo yenxusela izwe lakithi. Sisemi kanjalo bazalwane in the presence. Siyambonga uNkulunkulu nangendumiso which accommodate ipresence kaNkulunkulu ukuhlala endumisweni yakhe. uNkulunkulu uhlala endumisweni yakhe. Over to you, Babukhumalo. Sikhuleke sonke bazalwane babegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siza phambi kwakho Baba siyibandla. Siza phambi kwakho sivumelana, siza nganhliziyo nye. Heavenly Father, before your throne sikhuleka. Siphakamisa udumo kuwe Heavenly Father, usinikile igunya Baba lokuthi size kuwe. Nanga noma yini Heavenly Father wena ulungele ukuthi usizwe.
Simi kule ndawo baba wethu osezulwini sikhuleka. Senza izwi lakho sikhulekela abantu bonke. Sikhulekela abasiholayo ezweni lakithi, Heavenly Father. Emazingeni ahlukene, we are ushering them ngalomkhuleko unto you, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ukuba uzibonakalise phezu kwempilo yabo. Baba sikhulekela izwe lakithi, Heavenly Father, iSouth Africa. Baba sikhulekela baba ukuthi kubonakaliswe intando yakho. Sikhulekela baba ukuthi umoya wakho ingcwele wehlele phezu kwezwe lakithi egameni lika Jesu Kristu, that your spirit may hover exactly njengoba izwi lakho lithi encwadini kaGenesis, umoya wakho baba wawehlele uhlezi phezu komhlaba wawumnyama. Yenze njalo naphezu kwezwe lakithi ngalesi sikhathi baba, kuzwakala imvunge enkulunkulu oyingcwele, kuzwakala imvunge baba wethu osezulwini emelene nokuthula kwakhe ezweni lakithi. Yehlisela umoya wakho, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ubambe lobubi baba osebukhufukela nasemafasteleni, bukhufukela nasemafasteleni endlini zombuso wakithi lobubi. We pray baba ukuthi umoya wakho ingcwele may suppress, Heavenly Father, lamandla okuphakama kwalobubi ngegama lika Jesu namandla segazini lika Jesu. Baba, we pray that your spirit may permeate even the highest offices of the land, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, that they may influence Nkulunkulu ingcwele, the leaders of our nation. Father, if kukuthi kufanele wehle njengomlilo njengoba wenza kuSawuli, let it be so. We declare njengebandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha that for the benefit of our nation, Heavenly Father, sikhulekela ukuthi ababusayo uNkulunkulu onamandla benze konke abakwenzayo, bathathe inqumo in accordance with your will, Heavenly Father, ukuze igama lakho lidunyiswe. It is our prayer, Nkulunkulu onamandla. Sikhuleka sithulisa Nkulunkulu ingcwele lobubi that is prevailing in our nation, Nkulunkulu onamandla, that is directed kubantu besifazane, Nkulunkulu onamandla. In our nation we say, even as men, not in our name, Nkulunkulu onamandla, that abantu besifazane will be made a shame in our nation. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyasiphula lo moya Nkulunkulu onamandla from empandeni ohlasela Nkulunkulu ingcwele abantwana in this nation, in the name of Jesus. Siyabonga ke Nkulunkulu onamandla ukuthi uyasizwa, usizwa njalo Nkulunkulu ingcwele. We declare ukuthula in our nation ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyakhuleka ukuthi kube wena ozoba ugange lomlilo around this country, Nkulunkulu ingcwele, in the borders of our country. Ake kube uzoba ugange lomlilo, ube inkazimulo ngaphakathi ezweni lakithi, that your spirit may be over every village, every town, every city, on highways and byways. Let your spirit hover, Nkulunkulu onamandla, izwakale ipresence yakho, Heavenly Father. We declare, Nkulunkulu onamandla, that every plan that comes from the pit of hell is destroyed ngegama lika Jesu namandla segazini lika Jesu. Baba, every plan that comes from the pit of hell, every device that the devil desires to use against us in this nation, Nkulunkulu onamandla, we render it useless and dysfunctional ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we declare peace in our nation in the name of Jesus. Baba, mawufuna ukuzibonakalisa ukuthi uyakwazi ukwenza ukuthula okufana nokuthula wakwenza eGosheni iGibhithe lizamazama ngenxa yendlala, awukukwenza ukudemonstrate nangeSouth Africa ezibandla limile likhuleka, awudemonstrate ngeSouth Africa ukuthi izwe
elifuna wena uyakwazi ukuzibonakalisa njengoNkulunkulu phekwalo. Simi uNkulunkulu oyingcwele siyibandla lakho, simi sivumelana ukuthi sibonakalise Heavenly Father, let it be so ngegama lika Jesu. Khulekela uNkulunkulu onamandla, even abakhonzi bakhe ingceki zakhe across the breadth and length of our nation. Nkulunkulu onamandla, that they may stand boldly, Nkulunkulu onamandla, and proclaim your goodness against any situation emelene nabo, kodwa bathembe wena, babheke kumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwabo. Bakhuluma izwi lakho Nkulunkulu oyingcwele ngesibindi, balikhulume bethembe wena Heavenly Father, ukuze intando yakhe ibonakaliswe ezweni lakithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, kuzibonakalise ngebandla lakho Nkulunkulu onamandla in this nation, Nkulunkulu onamandla. Ibandla elizoma limemezela ubukhulu bakho, limemezela uthando lwakho, wazeke ukuthi uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Baba, siyakhuleka, sikhulekela Nkulunkulu oyingcwele amazwe awomakhelwane, sikhulekela ukuthula in our continent, Nkulunkulu onamandla. Ziningi indawo in all corners of our continent okunomsindo wezimpi, siyakhuleka ukuthi ukuthula kwakho kwehlele Nkulunkulu oyingcwele kulezo indawo, kube nokuthula Nkulunkulu onamandla, ukuze imvuselelo yakho Nkulunkulu oyingcwele yezikhathi zokugcina izokwehla Nkulunkulu onamandla kunokuthula ezwenikazi lakithi, ukuze Nkulunkulu onamandla izwi lakho may flow freely Nkulunkulu onamandla and touch the hearts of people abadukile babuyele kuwe. Siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu, we proclaim Nkulunkulu onamandla that your word be ministered across the whole world. Nkulunkulu onamandla, wazeke ukuthi uNkulunkulu ukuthula izimpi kube nokuthula. Siyabonga ke Heavenly Father ukuthi masikhuleka siyibandla wena uyasizwa, mawusizwa bese uyaphendula imkhuleko yethu. Sikhuleka Baba sethemba ukuthi uyasenzela konke sicelayo, sikunikeza udumo Heavenly Father egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amandla nobukhosi bungobakho, nobungcwele bungobakho Heavenly Father. Siyabonga ke Nkulunkulu onamandla, thatha udumo nasemini kule ndawo uzibonakalise njengoThixo ngaye uKristu Jesu inkosi yethu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga Baba Khumalo. Singayiki nasemakhaya simkhumbule uNkulunkulu ngezwe lakithi. Sikhulekele iMiddle East, kakhulukazi isizwe sakwa-Israyeli namadodana onke ka-Abraham njengoba kuliwa laphana. Bathi-ke siqale ngezwe lakithi, uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba bafuna ubuso bami, bavumele nezono zabo, ngiyozwa ngisezulwini ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Singahlala phansi ebukhoneni bekhosi bazalwane ngegama likaJesu. Awubingelele umakhelwane uthi yazi seloqalile inkonzo. Nkosi yami ngiyaxolisa ukuthi angikaze ngibingelele kodwa asibingelele abangcwele, sibingelele umphathi wohlelo babusibiya, ubaba be-leadership and their better halves. Sibingelele nabasihambele egameni kaJesu Kristu. Sibingelele ibandla lonke abathengwe ngegazi in Jesus name. Sibingelele ke noSinqobile
esekhona phakathi kwethu lezi nsukwana. Ngiyeni ngesithando sami Mama Hlaba engithanda kakhulu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Now greet your neighbor and say shalom, shalom, shalom. Boza mchazela ukusho ukuthini angakwazi usheshwe izandla. Kusenhlizweni yami bazalwane ukubonga uNkulunkulu. Simbonge kakhulu nangezwi ngokufishane uMama Hlaba selethulile la ukusikhuthaza ukuthi si-invest into the kingdom that is for our good and for the glory of his name and for advancement of the gospel of the kingdom, edifying of the saints, for the work of the ministry, salvation of souls, ushering them from the kingdom of darkness into the kingdom of the light. Siyambonga uNkulunkulu, it's iyangijikeleza lento engqondweni yami ukuthi noma uNkulunkulu angangenzela lutho lwasemhlabeni, lokho asengenzele kona kwanele ukuthi ngimbonge ngakho, because my eternity is covered. Ipolicy engayithatha ingaphezu kwe they call it life cover into enjalo, you know, le icover umphefumulo, icover umoya, icover umzimba, incover ngisela iphinde incover ngale ezweni elizayo. My eternity is covered. When I won't experience pain, there will be no need for me to pray. Ezweni esiyakula kuthandazo kuyadungiswa. Baba ngicela ukuthi baba naku ande ngithandazise akusebenzi ngale. Uma ungazange ukusebenzise usela. Yabo. Kobeka izandla phezulu kwabagula abaphiliswe, uma ungazibekanga kusela azibekwa le. Akho ngisho abagadi imoto. Uma ungayigadanga usela. Izindaba. Yabo. Ma unesi nje, ba unesi uqinise ngoba akekho unesi le akaguli umuntu. Yabo. Asidinga amasotsha lapha nasidinga lutho. Yabona nje. Now you cannot afford to miss that. Akho ngisho ukuthi bekezela uba uzobekezelelana. Yonke into iyakhazimula la. You can't believe bazalwane ukuthi akekho uzo ezweni esiyakulo nemizimba ezimisha siguqule sefana noKristu. Uzobe ngeke wenza mistake. Hawu ngiyaxolisa. Uyazi kuphundulekile ngakhuluma wrong. Asixolisani lapha ezulwini ngakuba akekho wenza isono. Akekho ngisho okhohlwayo. So bese nengqondo akuzuguqula imizimba kuphela. Lithi iBhayibheli sokwazi ngokuphelele kusho ukuthi khona into ezokwenzeka engqondweni yethu sokwazi ngokuphelele masifika. Yizwa lonto. Ayikho indaba ukuthi sokwesihlale phansi ke practice iculo. So licula singena nje ezulwini. Libhaliwe lapha encwadini. Encwadini yeSambulo 5. Iculo lobuculo makoti libhaliwe. Ishuni soyihlangana nayo phambili. Angeke sipractice ke bazalwane njengoba soshada noJesu nje ake siqaleke uyaphimba hayi akusho kanjalo. No. Asi Adam before one awe ahlubuke wayevelani kuyilwane nje engazange akufundele kuyiqamba ayiqambe zonke zishaya iQ athi ngulubeni ukuthi lokho angasho ukuthi we angiphindi nje no athi uJakalashe angasho ukuthi yinja ngoba seyidlulile futhi angasho ukuthi yo mhlambe ngithe konje ngithe wena uyini ayikho lonto ayisebenzi lonto uyabona ngoba wayene intuition wayenolwazi olungezi ngokufundiswa though uNkulunkulu wayenamazwi wayebakhuluma kuye uyidlala ungadli la but kokuningi uNkulunkulu wayevela kubeke phambi kwakhe ebese enza nje ngisho engadini asiza ukuthi wamtrainer wagcina ukuthi idlala ungadli la wasethi ngene ensimini uyisebenza finish
wayihambela uNkulunkulu. So kuzobuyelwa lapho ngokuphelele futhi asizubuyela la uAdam ayekade ekhona. Sizodlula thina siyohlala noKristu kwezasemazulwini indawo. uAdam engakawi wayakaza ahlale noKristu kwezasemazulwini indawo. Kodwa manje mase buyiselwa inzalo yakhe ngoba thina sizalelwe esonweni phela kusho ukuthi inzalo kaAdam. Kwabona ukuthi kufanele siphinde sizalwe kabusha. Ukuze igenealogy yethu ishintshe. Kuyazwakala bazalwane? Yeah, sibe traceable to God. Njengoba kwakwenzeka kuAdam. Ngoba uAdam akanayo ubaba wakhe uNkulunkulu. Asinayo ubaba kaAdam. Ubaba kaAdam uNkulunkulu. He was a direct offspring kaNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Manje lento okuzalwa kanje sizalwe spiritual ngalendlela. Singama direct offspring kaNkulunkulu. Ingakho kusetshenziswa igama lokuthi singabantwana baNkulunkulu phinde kuthiwa we are sons of God. A son of God in the Old Testament was Adam, that's all. And then bese bayingilosi ke sasibizwa ngama sons of God ngoba azizalananga zona. Azinayo into yokuzalana ingilosi. Whereas in the ziphume direct kuNkulunkulu as creator ngezwi. So ayikho lento ukuthi uGabriel uzalwa sibani cha. Ingakho sibizwa ngama sons of God. And no, Jesus was called the Son of God in the Old Testament and the wisdom of God. Yeah. You understand? We are not a fourth man in the fire. You see? We are. Kwesikhathi wayibizwa nge-angel of the Lord, the messenger of the Lord. So ungacanga ukuthi kwakhulunywa ngengilosi kanti kwakhulunywa ngaye uJesu Kristu. Now uNkulunkulu usithatheke kwi-New Testament wasibeka phezulu. Yabo nje basihlelana sine citizenship entsha esiyithole ngokuzalwa. And lapha kulelizwe abantu bakhona mabezalwa banikwa bane kusho ukuthi babe kuthiwa kutholakala i-certificate besizoba i-form affairs yakhona ine birth certificate ayina i-death certificate masuzelwe khona ya unokuphila okuphakade masuzelwe ukuphila okuphakathi kusho ukuthi ngeke kusafa lithi iBhayibheli nomufa physical yet uyohlala uphila nje yebo. So ayikho once uzalwe khona unikwe i-birth certificate ayikho i-death certificate khohlo. Mangabe umuntu akade sikhonza ngaye naye ephelele esogweni kusho ukuthi bengazelwe. Hey mhlawumbe lento Nkosi yami. Noma ngabe kwenzeka iphutha ulalela nje manje ubuzodla isidlo kuthiwa zihlole ekuqala. Kuyazwakala before ungene kusho abantu abasindisiwe. Kuthiwa uma ngabe ungazihloli ungene noma kanjani uzoba weak, ube sickly and die. 3 things. Lokho akuyona punishment, i-discipline. Uma kufikele ukuthi nifa uthi uNkulunkulu woza nganeno ngoba uzozimoshe kakhulu. Uma ufuna ukuthi kaIsaya kunokufa okuyi escape ashesha kuthatha uNkulunkulu masufuna ukuthi uqala ukubheda. Ngoba nje akakwazi ukunika i-divorce certificate ne-death certificate ayikho. Mhlawumbe nizwile lento ngisho. Uma nje umuntu ehlehla ayezonweni kade kuthiwa usindisiwe angabuyi ube ngazange aqale. Ngoba ozelwe uzothi ngiyosuka ngeke baba uzelweke lo. Yeah. Let me tell you something. Angameni uNkulunkulu amisa izinto noma amisa usuku lokufa kwakhe. Athi angafi ekude nami ngoba uhamba nami. Mhlawumbe imisikole umoya kaNkulunkulu wokuzalwa kwakho ohlala kuwe akahambi noma kanjani. In fact lento eyenza ukuthi uzalwe kabusha yini ngikhulume into ejule kanje namhlanje. Into ekwenza ukuthi ukhethe uJesu
ngoba waziwe ngaphambili labo abazi ngaphambili. That's how God can know. uNkulunkulu wazi ukuthi uzobe uphi, uzohlangana nobani kusasa, inwele zakho zingaki, wazi yonke lento, wazi imicabango ozoyicabanga ekseni ngo8. Usethi ke uDavid ukwazi okungaka kuyangimangalisa. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyethuka uthi ngangakubumbi ngakwazi, yabo yabo. Ubona uLevi engowesine ngokwegeneration, umbona kuAbraham. Ubona uLevi kumkhokho wakhe, ubona uLevi lapho ukhalweni embeweni kaAbraham, uyambona uLevi ngesikhathi uAbraham ekuMelkisedeki okweshumi, noLevi ekuAbraham wanikela okweshumi. Kanti uLevi njalo uphuma kuJakobe, uJakobe uphuma kuIsaac, uIsaac uphuma kuAbraham, kodwa usuyabonwa lapha kuAbraham already. Manje indaba yakho yahlelwe emaphakadeni, uNkulunkulu engakahleli ukuthi umhlaba uzobeka phi, iMars uzoyibeka phi, iJupiter uzoyibeka phi, waqala wahlela ngawe. Futhi wakubona ngoba ubukuye. Hayi. Wakubona now kunegama lithi sovereignty, leli gama sovereignty niyalazi? Yeah. I-sovereignty umuntu one power of choice, owenza one power yokukhetha nokudecide. That's now uNkulunkulu wenze umuntu ngomfanekiso wakhe. Enye into ezwa sifane noNkulunkulu kushuthi sine power yokuzikhethela. Sine power yokuzikhethela. Noma uthi sangasifela esiphambanweni, we can reject i-offer yokuphila okuphakade sihambe sisogweni. Isihogo esingazange simiselwe thina, thina sishadise noSathane. Mayisefakwe esihogweni esakhelwe yena nengilosi, sithole sesingena nathi njengenkomo ingene ediphini. Idiphilana inkomo ubani waziyo? Abantu baselokishini, Nkosi yami, mhlambe Nkosi yami. Izona nje Nkosi yami, ingane zaselokishini angeke Nkosi sazi ukuthi wenzakalani engwane zaselokishini. Le komlazi nawo umasho. Indaba yedipha yaziyo. Cha ngibona izandla nje futhi ngethuswa ukuthi khona abantu abasha abaphamisa izandla. Idishelwana inkomo iyokwenzana ediphini. Amakhizana noma amazenze yini? Na indaba enkulu. Indaba ze-microwave zibe dlu. Now isuke inamakhizane noma namazenzeke ngoba bakhona nawo. Laphana kunomuthi ofakwayo laphana bese ziyodipha khona. Ngesikhathi izidipha enza namazenze namakhizane. Ayaqathaka ayasuka ngoba manje ismell nama-chemicals ala enza ukuthi bangakwazi ukuqhubeka. Kodwa ngesikhathi lakhiwe idiphu bekuzodipha amakhizane iwona bezofakwa ediphini. Njengoba lilikhulu nje lakhelwe wona. No, lakhelwe izinkomo, kodwa kutholakala sengena nani namakhizane ngoba anamathele kulento eyakhelwe idiphu. Ungena kanjalo kumuntu esogweni. Kodwa mawuthi ubheka iplan kaNkulunkulu ngomuntu, ayikho indawo esihoko, akaplanile. Kano Sathane isihoko lithi iBhayibheli siphuma kuye. Umlilo ozoshisa wena uzophuma kuwe. uNkulunkulu ulaka lwakhe liqhamuka ludalwa yisono. uNkulunkulu akanalo ulaka. Kuthiwa luza ngesono sethu ulaka. And ulaka not lothando, ulaka lobungcwele bakhe nokulunga kwakhe. His justice, his righteousness and his holiness iyademanda ipunishment yesono. And praise God for his love and his grace is in a solution. Kuthi umuntu mayisenje uzosizala kanjani. And the solution yesono yaplanwa isono singakabikho nozolinga uAdam noEva bengakadalwa. Kodwa isolution yesono yayisikhona.
Yeah, that is why uJohn ebona uJesu njengemvu ehlatshiwe right from the foundations of the world. Not from the creation, from the foundation. Wayeseqalela uJesu ukufa efela thina, but in the spirit. Kwasekuthatha ukufa kwakhe ongabona okwenzeka kwezasemazweni kwele imimoya kwathathwa kwadownloadwa kwazo manifesta waba inyama sambona ebethelwe esiphambanweni. Ukubethelwa kwakhe kwaqala kwaqedwa futhi wavuka wanqoba esekwezasemazulwini indawo. That is why uJesu ethathe lokho ukufa kwakhe engakafi emhlabeni wathatha ukufa kwakhe ukubona uIsaya wathi ngemivimbo yakhe siphilisile. Wathatha lokho okwaprofetwa ngaye engakazalwa. Kodwa manje kwathwala ukuthi usezelwe nentombi izomzala ingakazalwa kodwa usezele sizalelwe indodana. Anganoma uNkulunkulu akasurpriseki uthi hawu kwashunqela wonke umuntu wena wasala wangasindiswa. Ukubone emaphakadeni udecide ungasindiswa. Khambe lento ngishoyo nizwa kanjani? Labo abazi ngaphambili wababiza esebabizile wabangcwelisa esebangcwelisile wabaglorify njengoba sibheke kwi-glorification nje yemzimba emisha. Uzathuma abafundi abapostoli athi yani eSyria ngoba nginabantu bami lapha enzothi manishumayela baphenduke. Useyabazi njalo. uJesu akathandazela abafundi bakhe uthi nalabo abazokholwa laba beshumayela. Kusho ukuthi kuthandazelwe abantu basesezonweni. uKristu akasifelanga ngoba senzeni usifele siseyizoni. Ngesikhathi nje uyithola sawuya phambili ubizwa into owawuyenza ungakangeni ngisho esibelethweni sikama kwakho. Uyakushungela kushoyela bangezwe abanye uzwe wena. Mhlawumbe ufike nentombi yakho ithi yakubamba ngebhantshi ukuhluthula ubizwa ubizwa into owayenza usekuNkulunkulu emaphakadeni. Uma sizokubona sawuhlehla ungabuyi kusho ukuthi kwindaba yakho wasekuqaleni ayizange ilunge nje. Sathi singena ngofront door wena wangena ngefastela. Njengoba usho incwadi kaJuda. Yebo? Ngicela utshele makhelwane uyayizwa indaba yethu uthi suka. Kunezi qhubeka nje ukhuluma ngoba mina ngilinde wena uthi uthini. Bengikutshele nasekuseni mangithandaza ngathi wena uzokhuluma into oyithandayo. Ngoba uyababona abantu angibaboni mina babona wena. Wena uhlola inhliziyo. Manje mina ngilinde wena uthi uthini. Akufanele kunezinto ongafanele kube nzima ukuthi siyithole ngoba sesatholelwa zona. Bengafanele kube nzima ukunqoba ngoba sesinqotshelwe. Yabona 40 days and 40 nights uGoliath eqolozelene eqolodela impi kaIsrael. 40 days bese emzimeni. Kwanele kwashawa uGoliath bathola isibindi lapha. Sebengasajahi ke manje uGoliath ngoba usefile. Sebejaha laba kade ehamba nabo. Kodwa ababaleka abashiya isithunzi. Sekulula manje. That's why one shall chase 1,000, two shall chase 10,000, meaning 3 a million. 100,000, 4 a million. Because that's how the power of multiplication yenzeka kithina masihlangene sithandaza. Ngicela ubone izandla zathi ezithi baba zambule zambule kithi awubana basho njalo zambule kithi lalelanike into yenza ukuthi uNkulunkulu athi asikonke asikwenze ngokukholwa asho sonke asikwenze ngokukholwa khona mehluko phakathi kokukholwa believe nokukholwa having faith nokuthemba ukuthemba kusho to hope khona nokuthemba to trust yabo ngingathi la eqaleni iphuthe esilenzayo siyacela
lento esiyicelayo uma kuyinto kufanele siyamkele sizoyilinda. That's very wrong. Kufanele siyamkele ngesikhathi senzani, especially masicela utheni uJesu celani kuzoba kanjani, nizolinda. Uthe celani nizolinda bese mase nilindele bese niyaphiwa. Usho njalo siyalinda ke, ngisalinde uNkulunkulu. No, asilindi into esiyicelile, silinde manifestation yento esiyicelile. Silinda ukubonakala kwayo. Obana abazazi lezi ayithombe zaqala kuthiwa kuthiwa type, yeah. Abazazi laba bazeze cellphone lapho sengibabonile. Noma ushutha ikhamera yakho ithi isi uthi kanje bese udonsa leyo isithombe lesakhona. Most donsa sinjani, si blank, asina nix. Kodwa ngesikhathi usithe emoyeni kwenzakalani? Labantu kade bathatha isithombe baye beve. Kusho bebevele bekhona baye beve. So mawucela anything from God, especially emthandazweni we're asking, not seeking. Khona mehlo phakathi kwe asking, seeking and knocking. These are types of prayers. Kwenzeka sithathe i-seeking prayer siyeze i-asking prayer. Impumputhe ithini mayibuza uthini uJesu mayikhala uthini uJesu? Ufuna ngikwenzeleni? Yathini impumputhe? Ayizange ikhuluma into eziningi kuze kushone ilanga. We don't spend more time sicela. We spend more time sifuna. Kofuneka sikuchaze lokho what is meant by seeking. Seeking. Seeking akasebenze ezintweni zala emhlabeni esicelayo, ingubo, umshado, umsebenzi, angeni useeki lapho. Asabelwanga ukuthi sizifune lezo zinto. Sabelwe ukuthi siyicele. kuNkulunkulu osezulwini owenza nangaphezulu kokucela kwethu. Odlula abazali mabenzela ingane zabo. How much more your Father which is in heaven? Uma ngabe enicela isinkwa kaniniki itshe, ucela. Tshela makhelwane ucela. Ingakho masiqeda ukucela siphinda siqhubeke neaddress zethu kade sicelile kodwa sibe stressful. So ngesikhathi ucela ushaya ufana umuntu oshaya isithombe othi qafa. Suyitholi. Suyitholi into oyifunayo. Noma ungakayiboni izo manifesta ngesikhathi uthi kusho ukubonga, ubulokhu ubongile nje. Uthi ngiyabonga baba sengiyasebenza. Izo manifesta lento. Ngiyabonga baba ngiphilile. Healing, we don't seek after it. We ask. In fact, we can declare it if we like. Where's one thing? What can we do? Why? Because we are healed already, in as far as God is concerned. Manje akufuneki uqhubeke ugule kanti uphilisiwe. Ukuthi ngemivimbo yakhe uphilisiwe yiqiniso. It's a spiritual divine fact. It's a fact. A fact is something that you cannot change. Frustration ke kuNkulunkulu ukubona abantu abaphilise ngendodana yakhe beqhubeka nezifo. Nilalele noma nilele lezi. Yeah. Umsebenzi ungena phansi kokucela not phansi kokufuna. Kodwa abezizwe bakufuna lokho baze bakuthwalele. Imali ayifuna umuntu oyindlalifa. Uyayicela futhi uyayideclare mayithanda. Athi imali in the name of Jesus. Mina njengendlalifa yasezulwini. Ngithi woza manje ngiyakudinga. Yeah, we can go as far as that.
Hawu niyayezo. Kanti yokwenza le authority uNkulunkulu asinike yona. Yabo? Kanti wanilamandla asolwimini ukuthi we shall declare a thing and God will establish a thing. Azange bam understand ubaba besifunda incwadi zakhe noma Mahlaba waseKorea. Unencwadi ayibhalile ethi fourth dimension. Kunama dimensions. So ukhuluma ngayo ngingimini. Kodwa the spiritual dimension is bizwa ngoy fourth dimension. Asonke kwe fourth dimension. So izinto before zibe khona physically ziba khona spiritual qala. Before izinto zibe izinto ziba yizwi. So ngesikhathi et let there be light, that's a word from God, but it contains light. Then light will come forth. Light will experience existence. Outside God. But the light was already there in a form of a word until God released a word for the light, and then the light was there. Because without the word, akukho khona ngoba zonke izinto zivele ngezwi. Eqaleni wayekhona ulizwi, izinto zonke zavela ngaye. So before into ibe yinto iba yizwi. Before inkukhu ibe inkukhu iba iqanda. Nayizwe ndikisho. Manje ungicabanga ukuthi iqanda mangabe udla iqanda uyijela ukuthi udla iqanda. Udla inkukhu engaka develop. Manje inkukhu engadevelophile ibizwa ngokuthiwa yiqanda. Nezwi nento mengaka develop ibiza ngezwi until you speak a word. Nikhona bazalwane? Now izwi likaNkulunkulu liqukethe izinto ezithwele ukusho kwakhe. Sometimes uNkulunkulu uyasibeka esimweni ingakho esibiza ngomakoti kaJesu. UJesu eyinhloko. Male thina sumzimba somakoti uyayizwa lelo gama line femininity lapho. Now kusho ukuthi sinembewu thina, but futhi sinesibelethi ingakho kubizwa ingqondo yethu ibizwa ngama loins. Lapha kuma loins lapha kuba khona ama reproductive organs kuma loins, lapho imbewu igcinwa khona. Yabo? So kubalekile ukuthi umzalwane ube fertile, ungabi barren, ube nembewu yokureceive imbewu. uAbraham ube nayo imbewu, uSara engenayo imbewu. Yeah. So njalo mabehlangana noAbraham, imbewu uAbraham iyaphila kodwa ifika engayitholi into ezo incubator. Ingayitholi into ezo fertilizer. But mangabe eya kuHagar ufika kowesifazana onembewu yokwamkela imbewu. Leyo nto ibizwa ngokuthiwa ifertilization. Into yenza abantwana baIsrael bangangena eKhanani hayi ngoba uNkulunkulu engashongo, hayi ngoba futhi wayikhuluma into engekho, akahlangananga nembewu yokwamkela imbewu, which is their faith. Ngimelene nespirit of barrenness, kushunyelwe njalo kodwa wena ungakhulelwa. Ngoba uNkulunkulu wazi kahle uyaligaranti izwi lakhe, it will never fail. It will never come back to him lingakwenza ngalithumele kona. Kodwa manje liyafika kuwe lingakwenzi. Uyakujabulela uNkulunkulu mangabe ubonga ungakayiboni into oyibongayo based on what he has said. Kuthi hayi nje bethembisile nje akawaqamba amanga. He's not a man. He's trustworthy. I can trust this man. Mayithi nginje kusho ukuthi njalo. Methi kholwa uyosinda nendlu yakho akabhedi akabhudi. Ukhuluma into ela kuye, kukhuluma yena imbewu yesithembiso. Wezwe ngikhuluma imbewu, ukhuluma nje useqedile. uNkulunkulu akakhuluma emhlabeni engakaqedi ezulwini.
ngithi ngeze njani manje ngithini hey yezwa lento ngisho awunikeli ngoba uNkulunkulu eswele unikele ngoba uNkulunkulu ukunikela kwakho kuNkulunkulu kuyi-opportunity for greater blessings kunezinto uNkulunkulu azibona ukuthi kufuneka ehlangabeze ngokuthi wena uhlangabeze isidingo uNkulunkulu akanaso isidingo akadingi lutho ingakho ngesikhathi edala izulu nomhlaba nje azange akudinge kwa wena ngikhuluma nani ngithi ngesikhathi edala izinto ezisophisticated edala ofish edala yonke into azange akudingi ukuthi uzomlekelela into azakudingela wena ukuthi ubuse phezulu kwento aseyiqedile ubuse ungaqali phansi la iqale khona wena ufike usubusa sekwenziwe busa iba njengeqanda elifika sidleke sesakhiwe iqanda alindi ubona uma wakhe indlu kodwa ungayiqedi wakhe nje ikamela elilodwa lokuthi ukwazi ukufihla ikhanda kodwa kule indawo akaqedwa akenziwa lutho so ufika nje makhe wakha ula no inyoni mayakhe izidleke isakhe isiqede finish ibisikhipha iqanda ke ilikhiphele esidlekeni esesiqediwe uNkulunkulu asizalelanga la sophikile sijuluke siqale phansi usiza ngisho sesizalwa kabusha le nje ukuthi sizalwe kabusha sifike uJesu uSathane senqotshiwe sifike izifo seyinqotshiwe sifika konke sekulungisiwe uJesu wazi wathi it is finished sesingene ekuphumuleni kwakhe yabo ngoba manje masingeze ushumayeza lezi zinto sizoba religious ukuba religious it's man's effort how nikona bazalwane there's difference between a relationship yomuntu noNkulunkulu ne religion and a kingdom kaNkulunkulu sishumayela asishumayela religion sishumayela a gospel of the kingdom sishumayela a gospel of the kingdom sishumayela a gospel lelo gama nje lilodwa noma singathi nje sishumayela igospel singasachaza ukuthi igospel ya lona lilodwa nje lisenza sijabule lisho ukuthini lona leyo gama ngoba yeah now bese kuthiwa good news of the kingdom yabona so makuvulwa nje umlomo umshumayela kufanele enze sure ukuthi ushumayela izindaba ezinjani ezinhle ezingasho ukuthi uzofa kusasa ezizothi mawukholo uzoba nokuphila okuphakathi ezizothi eqediwe ungasaqhubeka udonse ngenxa yesono wasenza ukhono sakudonsela 3 days wakhava eternity yakho uzama ukukhokha uJesu ukhave eternity yethu uma sizozukhokhela thina wayikhava ngokuthi afe yena ahlushwe ebese engcwabeni 3 days and 3 nights ebese ibuya lapho somsebenzi sewuqedile sekukhokhiwe ngicela utshele makhelwane musukuzama ukukhokha sekukhokhiwe yeah in fact nje kukhiphe nje kuyi vocabulary of your life igama lethi khathazeka kukhiphe as from today ngoba kunezinto ezipoisonous ezilimaza into oyikhulelwe oyiconceive ngesikhathi uthandaza wasureceive izwi wasureceive izwi ngesibeletho esinembewu yokukholwa ingakho lithi iBhayibheli mawukholwa uyosinda wena nendlu yakho uyabona so now indaba yokukholwa ikwenza ube pregnant for the salvation of your family even ukuphila enyameni ukuphila physical lithi iBhayibheli liukuphila kwabalifumanayo life kezwakala izwi that is why uSathane engafuni ukufunda iBhayibheli because udla life udla something enama nutritious kuthiwa yini ama supplement kuthiwa yini lento ekuthiwa foods kuthiwa shon food supplement kusho ukuthi into ongasazitholi eqabishini la namhlanje ele genetically modified kunento wazi ukuthi mawuthi udla inkukhu yanamhlanje kube ngathi udla amathishu
ayina taste. Kufanele uzoyi-spice ukuze uzwe ukuthi khonto oyidlayo. Umkhwepha khona nje amathishu. Uma uthatha amathishu lawa wahlafuna uzothatha yona cishe kufaka. Yabo. Why? Ngoba i-gist yakhona ikhishiwe iqhudalaziwa la. Nemjovo kunemjovo eminingi efakwa la singayazi. Yabo? Uma uthi ngama-apula aqala ubuzwa usekameleni iphunga ligcwale yonke indawo. I-apula belimane ngisho upheka amazambane ubuwezwa. Manje usupheka azavutwe awuzona ukuthi uphekeni. Yabona. So that is why kuvele ke lento ke ama-food supplement kuzo-supplywa kuzo-supplementwa umzimba nge-nutrition. Nikhona bazalwane? Ekufuneke ithole umzimba ukwazi ukuzisebenzela ungasetshenzelwa. I-treatment ukusebenzela umzimba wena umzimba ungakwazi ukuyisebenzela. Yabo. Kanti uNkulunkulu azange udale kanjalo. Udale ukuthi wena unika ikhala uzozilwela. Masinga analyze igazi lomuntu will be surprised. Ubona imfihlakalo yokujula kwaNkulunkulu igazi. It's one of the mysterious creation of God. It carries the life of a person. It moves around even in the circulation yegazi. It's a mystery. It's a mystery. You study that thing. It's mysterious. Nokuqala nje kokushaya kwenhliziyo ingayeki. It's a mystery. Nemicabango yakho njengoba kunama wires all over you, but it's mysterious. You check someone who has designed all of these things. Check. It takes doctor iminyaka eyofunda ngamehlo odwa. Manje uNkulunkulu ukhuluma ngezwi vele iphile yonke lonto. Once you miss uNkulunkulu kwa spiritual language, you have missed the very foundation. Ngeke usam understand ko psychological, physical, emotional, ngeke usamuzwa. Ngoba if the spiritual part is the authentic, is original. It is very original of everything physical, psychological, you name all the aspects. Ziphuma kwa spiritual. Butshela makhelwane awuthinta makhelwane uzolthi kuthiwa. Before healing yakho ibe physical, ube ne physical evidence yokuthi uphilile. Ube uzwe physical ukuthi abona mounting it, how that pain is gone. No, that healing was there in the spirit form. Le healing oyizwa manje kwa physical iphuma kwa spiritual. He sent his word and healed them. Yisho ngezwi ngizofika inceke yami seyiphilile. Uthi uJesu amazwi engwakhuluma their spirit and life. Spirit and life. Spirit ngoba izwi likaNkulunkulu it's a living thing. Asho sonke living thing. Yeah, liphefumulelwe. Izwi kaNkulunkulu liyaphefumula. Kodwa mawulifunda nje kade ufunda incwadi yehistory, ufunde nje uMateyu wasuka wayabona. Ayikho into ozoyithola. Ngithi uzothi uqeda ukulifunda uphinde futhi ube ne-stress kade ufundiswe. Ubhizi wena ufunda iBhayibheli. You don't read scriptures or you don't read the written word, the logos. The written word of God. Once ifike ngaphakathi uzindle ngayo iba urema, spoken word. Yabo? Lento kodwa uyifunda once umeditate ngayo imenza uNkulunkulu manje angagcini ngokuthi umfunde abese ekhuluma umuswe ngendlebe kamoya. Ibisiyaqala lapho ke manje ke ukusebenza kwezwi lisebenza impilo yakho. Nenze njani? Kufana nokuthi uNkulunkulu make wakhuluma ngento, asho uNkulunkulu make wakhuluma ngento. Isikhona ingakabikho. Yabona manginika icheck ka 5,000. Usuno 200 rand about 25.
kodwa basephepheni elilodwa elibhala u-5,000 kodwa la iphepheni khona ama-notes awo bazokubuza ufuna in 2,000 noma ufuna yabo ayikho into eyincane ngayo la ngoba manje nayo imali yakho and out of this check uphuma ama-notes o-100 about 500 100 about 50 5,000 100 about 50 right no nezinjani kanti esikoleni benithini hawu uzani ngitsheleni now izethembiso zikaNkulunkulu zinjenge-checkbook zinjengesheke to be cashed ngefaith ngethi izwi kaNkulunkulu already selikuphathele lento oyidingayo kodwa uma ingakheshiwe ngefaith ayimanifest iphelele eBhayibhelini izwi nje lithi ngemivimbo yakhe siphilisiwe icheck le ubhalileyo noma ireceipt esho ukuthi unephasela somewhere sekufuneka wena uhamba uphethe ireceipt ungafika ukuthi ngiyacela ukuthi ngizolanda yabona livesi lithi ngemivimbo yakhe siphilisiwe asho so ngemivimbo yakhe siphilisiwe likheshe lelo check lelo hamba lo receipt uyibeke phambi kwakhe nikhona bazalwane uthi according to what it is written here yebo my faith now hallelujah is receiving the gift that is written here nginibhal uthi uMongcwele ngoba uJohana uthi nginibhalele lokho ukuze nazi asho sonke nginibhalele lokho ukuze nazi ukuthi nokuphila okuphakathi akasho ukuthi ukuze nibe nokuphila okuphakathi it's one thing to know what you have and it's another thing not to know what you have uyabona nje mawukhula umntwana useno 2 months noma uyabona ake sithi 1 year mawungabuza ukuthi what gender are you uzothi mayisekwazi ukukhuluma uzothi what is that lokho akusho ukuthi igender ayikho kuye mangabe email uzoqhubeka abe email noma engazazi yeah uGideon watshelwa ngento anayo yokukhulula uIsrael not ngento azoyicela no ngento anayo asho so ngento anayo yeah now did you know the moment you receive Jesus Christ you receive everything you can think or you can that's why the Bible says my God shall supply qedela no only God can do that even your husband cannot do that he cannot supply all your needs but uJesu mamkela is so loaded that everything ozoyidinga is in Christ that is why kulithi iBhayibheli uyikho konke kubo bonke kusho ukuthi mayethi nje I'm the light of the world uye futhi Lord I'm the bread of life so he is everything ongayicabanga uyangizwa ngiyabona uyangizwa my son uyangizwa and your life is being revolutionized now wena uzile nje angikhulumeli ukuthi lo muntu ukhomba nina u3 ukhomba mina lento engiyishumayelayo nami ngiyashunyayezwa yilento engiyishumayelayo Komanje mathi ngibheka uNkulunkulu ekhuluma ezweni lakhe ngiyabona ukuthi asikafiki la kusho khona izwi. Let me give you one example. Uthi uJesu manikholwa yimi. Nikholwa na yini futhi? Na imisebenzi mangithi ngenza ukuthi nikholwe ukuthi ngiyenzile ngempela. Yabona manithi ngivukile mangithi ngivukile kwabafileyo nikholwe ukuthi ngivukile kwabafileyo. Yabona uma nikholwa ukuthi ngizithathe zonke izono zenu nanti undlu kaNkulunkulu elithwala lisusa isono sezwe. Uma nikholwa ukuthi ngimnqobile uSathane. Imisebenzi engiyenzileyo noyenza. Minus le ayenze yena as the savior and the seed of all nations ngoba ngeke ngikwazi ukuyothwala izono zabantu. Usekhona la endlini?
kunezinto ezabelwe. That is why uthi because of them I sanctify myself. Kunezinto ezabelwe ukuthi zokwenziwa uJesu kuphela. In my name. Did you know that? Get in. Shushan. uJesu yonke into akade yenza ewu-Adam ezelweni. Wanele wazalwa intombi nje kwafuneke manje yonke into ayenzayo ayenze in my name. Aphinda ayenze in his father's name. Aphinda ayenze in my name. Kanjani? He is my substitute. Yeah, he is my kinsman's redeemer. Here to go into the womb of a woman ayolanda ikinship uzakwazi uba umuntu ebantwini. Angeze angayisiphambanweni noNkulunkulu ngoba siyosha leso siphambano. Futhi mayezo yesiphambanweni without me nikhona abazalwane akafeli mina mayenza njalo. So yonke into akade yenza ngisho inqobo uSathane bengamnqobeli yena uSathane. Kade yena adila noSathane. uSathane akasayi kwi-judgment. Did you know that? Ngesikhathi esizayo esikhulu sokwehlulelwa. Esihlalweni simhlophe sokwehlulelwa. uSathane akezukuya lapho. Why? Because useqediwe ngayo. Usegwetshiwe. No, isentence ekhishiwe kuSathane. Into esazoma phambi kwesihlalo sobukhosi abantu abafe bengenaJesu nezingilosi beyilandela uSathane. Ingakho kuthiwa sogweba ngisho izingilosi. Yabo. Kodwa uSathane seqediwe ngayo. Njengoba kutatazelisa nje usegwetshiwe. Njengoba kutatazelisa usenqotshiwe. Njengoba kutatazelisa usefaka ushuthe phansi kwenyawo. Now uthi uJesu manikholwa yimi nikholwe imisebenzi engenzileyo. Imisebenzi engenzileyo nokwenze njani? Sheshani nonke. Izwa ukuthi uthini kubafundi bakhe. Uthambani nina niphilisa abagulayo. Usho kanje. Ikhipha amademoni nina ngikhuluma nani. Lokho ogcina kuyamakalisa nivuse nabafile. Yamuzwa? Akasho kubapostoli wemqulu. Usho kubafundi. Basazo graduate on the day of Pentecost babe ngabapostoli from there. Kodwa okwamanje basabizwa ngabafundi bakwi-process yokufunda i-college kaJesu 3.5 years basafunda. On the day of Pentecost baqala lapho ke mawubuka incwadi yezizwe ezenzo mayibizwa kuthiwa izenzo zabapostoli. Nangizwa asho nso izenzo zabapostoli. Kodwa mawuthi uyajula ngalo elogama la lencwadi uyabona ukuthi izenzo zikaJesu ngoba uyena othe ngizokwakha ibandla lami. Uyabona? Yabo? Kodwa manje uzokwakha ibandla lakhe ngabantu bakhe. Uzosebenzisa fivefold ministries, asebenzisa ama-elders amathile, asebenzise nabakholwayo egameni lakhe. Enze lo msebenzi azowenza. Ngithi ulethe isambulo kuPetro. Ngesikhathi uPetro ethi you are the Christ, the Son of the living God. Wathi inyama negazi ayikwembulelanga lento esho. Ayiphumi kuwe. Iphuma kuBaba. uBaba akazange agcine ngokukhuluma ngoJesu. Ukhulumile nangoPetro. Uthi achaza ukuthi uJesu ubani. So uJesu useyitolika uthi hayi Petro hayi ngoba usmart kunalapha. Usuke wena waba open uNkulunkulu wembula ukuthi ngingubani ngawe. Inyama negazi meaning wena Petro. You can't no there's no one who can know me without the revelation from the Father. Usekhona? Uyayizwa into ngisho? Uyajula ngayo? Yeah. uNkulunkulu asisize. Lento ngihlale ngiyikhuluma njalo. Let's go back to the drawing board bazalwane. Ake sibuyele manje ekutheni uNkulunkulu yena betheni. Nasi isimo sengibhekile konje izwi lenkosi lithini. Liyini iqiniso likaNkulunkulu ngoSathane? Asho sonke liyini iqiniso likaNkulunkulu ngoSathane? Akufanele uzwe ngoSathane, uzwe kuSathane yonke into.
ngoba umqambi manga. Yizwa kuNkulunkulu ngoSathane. Ngoba uzokutshela iqiniso eliphelele ngoSathane. And uSathane umelene neqiniso likaNkulunkulu against him. Ukuthi uthini uNkulunkulu ngaye. Usekhona la endlini. Uma ungezwe ulibamba iqiniso likaNkulunkulu ngoSathane, lithi iBhayibheli abantu bami bayabhubha ngenxani. Alisho ukuthi ngenxa kaSathane. Lithi ngenxa yokusolulwazi. So lapho ubhubha alikhulumi kuphela ngokuthi ubhubhufe. Likhuluma ngokubhubha kwezinto, ukubhubha kwefaith, kunezinto ezibhubhayo, ukubhubha kwejoy, ukubhubha kweauthority, kunento ezibhubhayo kuwe. Usala uphila kodwa kube nezinto ezibhubhile kuwe. Kusale nje ukuthi umzalwane ezulwini mawufa. Kodwa izinto eziningi engabe uyazi exercise uJesu ayithembisile, awuze exercise. Ngike ngizibuze nje, out of many promises in the Bible, how many do I inherit? Because the Bible says we are heirs of his promises. Ashonsonke, we are heirs. Michael Manaliwa mama, uthi anginakuthatha isinkwa ngesinike izinja. Wayikhuluma ngani lapho? Wayikhuluma ngesinkwa leso sithenga ebhakwe. Wayikhuluma ngani? Wayezokwenza noma? Wayezocela ukuphila kwani kwendodakazi yakhe. Manje uJesu lokho kuphila ukubiza ngesinkwa. Uthi hayi lento ozoyicela la isinkwa sabantwana bakwaIsrayeli. Wena uyena umIsrayeli, angithunywanga futhi kunina. Hayi ngoba wayingathunywanga kubona, kodwa insindiso kwakuthiwa izoqala kwaJuda. Bese udlulela kwabezizwe. Ingakho uPetro enikwa okhiye, ashonse kwenikwa okhiye. Yeah, okhiye labo uPetro ayinikwe bona ukuvulelwa kwabezizwe into the kingdom. Manje wagcina ngokuvula ke kodwa ngesikhathi kaCornelius wagcina evulile. Kwabona ukuthi akangenisisi kahle ngoba isambambile lento ubuJuda. Kwase qhamuka uPawulos ke wavela yena wangena wampostoli wabezizwe. Wayesebhala uhalf weTestament elisha. So kusho ukuthi ukuphila thina lithi bonke abamamkela abanikho beze sheshani nonke bonke abamkela uJesu banthola igunya lokuthi bayini. Ngicela ubone izandla zabantwana bakaNkulunkulu. Niphamisela kwenze njani? Ngicela ubone izandla zabantu abalisebenzisayo lelo gunya lobuntwana. Nonke. But istress sokwenzani? Uma ngabe kanti usebenzisa igunya lokuthi uzelwe la ekhaya. Sengisho le depression ebikubambile namhlanje la izolo. Sengisho lokukhathazeka uJesu akukhuzile uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki asike isidingo. Kunezinto uma sekufika uJesu singabe saba khona isidingo sazo. Uthi David noma ngihamba phi? Sheshani. Wabona ithunzi lokufa yonke indawo esabekayo kwayo. Uthi yena akenze njani? Ebese thini? Akasho ukuthi ngoba wena wenzani. Yabona indaba lapha? Ipresence yakhe nje ngoba wena unami, hayi. Angisasibona isidingo sokwesaba. Ungakenzi lutho nje, ubukho nje bakho. Amadimoni ayagoqana. Amadimoni esigodi sokufa ayagoqana. Ata hey lo muntu akahambi yedwa, ikhonto ahamba la. Eqinisweni bekuthiwe noma singadla into ebulalayo yabo enobuthi ayizusenza lutho. Izosishaya lento okuzazi ngokwenyama sibe siyidalwe ezitsha. Engabe sizazi ngokomoya. Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu nobaba wemimoya yethu. He is our spiritual father. Ingakho engu everlasting father. Because your spirit carries your eternity. If God can father your spirit, kushuti he is your father forever.
thina leli gama lokuthi sibengelela nobaba wethu bamahlaba ngisalibolekiwe nje bandla lizobe lithathwe, because I'm not your everlasting Father. I'm just a vessel. Ivessel ayidliwa, kudliwa into ephethwe ivessel. Ingakho lithi iBhayibheli asizishumayelanga thini, kusho uPawulos, sishumayela uKristu, sishumayela isinkwa, idlani sona, ningadli iplastic yesinkwa. Kunenkonzo eningi obontla sekudliwe neplastic. Inkosi malanga yakhona mayikhona, mayingena iguqa wonke umuntu. Lonke udumo lukaNkulunkulu selikuleke indoda. Mangizodlula nje ningamangala nje mangidlula ngishaya umthetho nje from today. Ngiyabona angifune lokhu umi kanje ngidlule eduze kwakho. Ningake nibuzana ukuthi uyena noma khona ohambe. Glory to Jesus. Because I know who am I. I know who is the owner, who is the head of the church. Oh, Banabati, so far you have revealed mysteries to us. Oh, Banabati, kune relief engizwayo. Oh, Banabati, even if the devil is trying, if you are used, usuality conquers the mind. If you do things repeatedly, constantly, it becomes your second nature. It becomes your habit. So akulula ukureversa anyhow kanjalo. So kufanele ureplace lokho kujwayela ngokunye ukujwayela. Wezwe ngisho ube ne spiritual exercise. You exercise even your senses, your mind, and through meditation, meditating isibhalo. Esikhuleni meditate ngeenkinga zomzwa wakho. Meditator. Tata lo SMS ngoba iyaphuthuma. Ngisho ukuthi esikhoneni meditate ngeenkinga ngoba ziyakulimaza. Ziyalulimaza ukholo. Meditate ngani? Ngokuthi uNkulunkulu uthini. Iqolozela inkinga uthi angizucabanga ngawo, awuna part in me, in my mind. I refuse. I refuse. Ithi depression yasondela. Sonke siyafikelwa lezo zinto. Sonke. Ngicabanga ukuthi ngihlala ezulwini. Kofune kuye ezulwini mawungafuni ukuhlangana nama challenge. Hamba ezulwini manje. Kodwa qala ufe qala. Yebo. So awushaywa isimo sento ekuhlasela. Ushaywa ukureacta kwakho indlela uresponda ngayo. Ushaywa ukuthi wena uthi uresponde kanjani. In fact sishayeka la ku reaction more than ku respond. Ukuresponda kuvaya kwi thinking before you respond. Kodwa reaction awucabanga uvela ureact ngokwendlela yelento ezengayo. Uyabona? Mawu react kumuntu ekuthuka ugcina sewuthe andiyothuka ngifuza unyoko. Yabo? Ubusuthi how yini le nto bengiyikhuluma esikhona urespond. That was negama lithi responsibility, the ability to correctly respond. Obana bayizwa nje ngisho fuza unyoko kathudumisa njalo la usufuzisa abantu onyoko njengoba nje. Why? Because you are reacting. You know, reaction is mostly at the mercy of the thing ezakuwe. Manje sidalwe to dominate. Sidalwe ukuba sibe victorious. We are overcomers. Guess what? And we are given wisdom. And the wisdom is show ukuthi indlela right yokwenza into yaziyo. Ngesikhathi is right for the right purpose.
Umuntu one wisdom uyi part of a solution, akayona part ya problem. Umuntu one wisdom una lento kuthiwa self mastery. He's mastering ama emotions akhe. He's mastering will. Yonke le mastery iphuma kuMoya Ngcwele ebese by channel yena of mastering his life by the power of the Holy Spirit. You can't master yourself by yourself. You need, nikhona bazalwane? Yeah. Amandla kaNkulunkulu ukuthi ube namandla phezu kwakho. Esikhundleni ubhaste uphole. Yabona? And then ucabange rationally lento yenzeke kuwe. Ubale nendleko ze reaction yakho uma ngabe uzo react. Utshele ngisho ama emotions ukuthi kahleke izwi alisho ukuthi asenze kanje. Utshele ama emotions because they feel, they respond, they react to whatever happens to you. Musu uhamba ngama emotions, hamba ngoMoya Ngcwele. That is very important. Because uSatan uzokuhlanzisa yonke le nto uyidlala. Ngoba after a lecture kuzi test. And after a test mawuphasile kuzi promotion. uNkulunkulu aphinda kwethembela into ezinkulu. Ngoba uphasa test. Right now we lecture uMoya Ngcwele is teaching you. Mawuphuma phandle kuzotestwa lento yakho ukuthi buzu lalele. Kodwa uNkulunkulu uthembekile ngeke avuma ulingwe ngokungaphezulu kwamandla akho. Mawubona isilingo sizokuchazela ukuthi suku class bani. Obana bathi yakuzwa uMoya Ngcwele. Yeah. Ngitheke kuwe sengivala. Next Sunday uMoya Ngcwele sengitshelile uya confirm. Sizoqedela udaba lwethu about i-ministry, i-worship, i-principle which is durable as long as earth remain existing. This principle of giving, this principle of sowing and reaping it endures as long as the earth exists. Kusho ukuthi u-apply i-principle, i-rulership, i-law. Nikhona nonke bazalwane? Yeah. Isayini esihlahla masiphila ubona nge-giving. Sikhipha ama-fruit. Asiwadli njalo kodwa siyawakhipha. Asithethi ukuthi sebefika sebezonqambula. Kade ngikulengisile lokhu ngilengisa ama-apple. Nginesihlahla lapha ekhaya sesise sagoba sonke sigobiswa lokuzana kwataphe siyasindwa. Asicomplain. Siyathela. Sofika thina sesoka. I-life is sign life ne sign of love ubonakala nge-giving. The love is not, it does not enjoy receiving, it enjoys giving. For God so loved the world that he gave. There is a lot. For God so loved the world that he gave. Giving is a sign of love and love. Giving in general equal. Give, it shall be given. Give, it shall be given. Sow, you shall reap. You are reaping in order to eat and then leave the seed to sow again so that you don't break a cycle. Njoba abantu becela umhlaba nje is because the cycle is not broken. Ozelwe uyazala. Ozelwe uyazala. Ozalayo. Nikona nonke bazalwa. It moves. Everything is round. It moves around. Everything is moving around. So once we short circuit giving, then receiving ayikwazi ukufika. Inglosi ezabona uJakobe zazenze njani ezinye zenze njani. Kusho ukuthi makumale ezinyuka zenze njani ezehlayo. Azikwazi phela ukwehla zingeke enyuka.
especially mawuzosevisa ialtar lasezulwini. Ubeke umnikelo ungathi ubeke ebasket la. Spiritually ubeke ealtar. La uzothi mawubeka khona ukhulume uthi uzokwenzela wani lo. Ubeke noma ngabe uyayibiza imbewu kodwa nayo uyakwazi ukuyikhulumela. Umusho unemi akukhuluma ngayo kwabuzwa wathi udingani wathi angidingi lutho. Yathi imbewu iyadinga lo. Tshela makhelwane imbewu iyakukhulumela ungathi awukhulumi iyakhuluma imbewu. And kubalulekile bambeni ke lento engisho. Kubalulekile ukuthi uhlobo olwini lomhlabathi otshala kuwo. Hambe uyotshala spinach lapha na esihlabani sasolwandle ubona isomila izomila. Hambe utshala amazambane lapha ngasolwandle. Kodwa mawatshala inland endaweni evundile uwabona ngishedlela ephuma a green dark green ngoba watshala emhlabathini olungileyo. Mohamba utshala nje yonke indawo. Cheka ubuza uNkulunkulu ngitshala yini la kulomsebenzi okuzuza imphefumulo. Ngitshala yini eCKC. Tina siyamazi uNkulunkulu wakho uzokhuluma nawe. We are not trying to convince you, sikumanipulate ukuthi unikele. No, thina sibeka lokho uNkulunkulu athi asikusho bese sishinda banawo. Siyathembeka ekuthini sisho lokho uNkulunkulu akushoyo. And uNkulunkulu akakhothuza umuntu atshela makhelwane uNkulunkulu azange ekhothuza umuntu. Ingakho uma utshala uhlamvu lombila utholani? Isikhwebu esinenhlamvu engakhe. You'll never outpay God. You give God one corn, He will give you his quib. You give God one son, njengo Abraham, He will give you sons, njengeinkanyezi nesihlabathi. God will not allow you ukuthi ukhokhe ngaphezulu kwakhe. Uzomnika 5 akubuyisela 25 ngoba kufuneka azibone akubonise ukuthi uNkulunkulu. Ma ungamnika ilutho uzoshoda ngento azoyimultiplier back. That is why ethi uNkulunkulu ethi uPaulos angisho lokhu ngoba ngicela kunina ukuthi mhlambe no it's for uNkulunkulu ukuthi enze njani add into your account. Ebesethi my God shall supply all your needs. Ngokuhlangabezana nedingo zami zokushumayela ivangeli. Then uNkulunkulu uzobe sebhekezeni idingo. Ngoba nihlangabeza isidingo. Lesi sidingo hayi ngoba uNkulunkulu edinga usenza ngamabomu uNkulunkulu ukuze ngaso ahlangabeze idingo. Owesifazane wanikela ngokudla kokugcina. Uzathola ukudla kuzomgcina. Wanikela ngelast meal. Uzathola ilasting meal. Eyamlasta 3 years. Grossa kangaka nje akwazi ube negrossa ka 3 years. Iyaphila lento kodwa uSathane uzokwenza uzokwenza kube khona ngisho abashumayela against lento engiyishumayeza zona. Bashumayela against ishumi. Ngizoke ngikhulume kuzophela yonke imbuzo oyilalela ku YouTube. Hayi ishumi umuntu nje othatha ishumi yisela lo mfundisi loyo is a thief. Kusho abafundisi obathembayo nawo abadumile bathi ukhipha ishumi za scriptural. Ngifuna nje kube khona just one day ngimchazele ishumi kuyophela imibuzo yonke. Ngoba njoba siphithizela sivalwa kanjena uNkulunkulu uSathane vala iprosperity yakho uyayivala. Uvala umalaki. Lapha kumalaki kunegama esingasalisebenzisile ukuthi uma ungayikhipha ishumi uqalekisiwe. No, uJesu wabethela incwadi yesiqalekiso ngokuthi abe isiqalekiso yena. Guess what? Asisakwazi kwiNew Testament ukuthi uma ungayikhipha ishumi uqalekisiwe. Asakwazi ukusho lokho. Incwadi yomthetho yabethelwa. Usekhona la endlini? That is why the Bible says there is now no condemnation. Alisho ukuthi kwabakhipha ishumi kwaba kuKristu.
into ozoshoda ngayo la ishumini yilento esho lapha na 2 Corinthians chapter 9 verse I think verse 6. He who sow even kwa grace ngoba chapter 8 and 9 2 Corinthians kukhulunywa ngegiving ebizwa ngegrace giving. Asho sonke grace giving. So grace is opposite to law. Ma ufuna ukuphila impilo enqobisono, don't be under the law. Be under grace. Lithi iBhayibheli isono masingabusi phezulu kwenu. Ngoba nafaka yena uKristu. Nikhona abazalwane? Ngoba anisekho phansi komthetho, ni phansi kwegrace. And yavela lapha kuTitus chapter 2, uthi yenzani igrace? Isha umthetho. Uthi sithi no enkani kwenzenyama. Why? Because the grace is unmerited favor. Iphinde be ability of God within me. Ikwenza uthi I can do all things. Grace is semesana ne faith. You are saved by grace, not by faith. You are saved by grace through faith. So giving yakhona kwiNew Testament kunika abantu abacheerful. Abantu benikela bebedansa kube mnandi. Ngoba bona it's an opportunity, it's an honor to give. It's an opportunity. Bathenga ama shares asezulu. They are shareholders in the kingdom. Sure. Obana bathi siyabonga moya. Ngisho uNkulunkulu ngathi thatha ukugcina. Khona ukuzayo okuzokugcina. Umfelokazi akanikelanga in quality, in quantity, wanikela in what leli gama elithi niyakhumbula Jesu kuthiwa wathi onikele kungaphezulu kwenoka asho nje wanikele ngaphezulu kwe kusho ukuthi masekuhlanganiswa yonke iminikelo yenu lo mama uyidlula yonke. Why? I-calculation yasezulwini. Yebo thina sicounta ngenamba yena ucounta ngespirit. Njobe ngasemphongolweni nje ubona ubavala bonke behlangene ngokunikela kwakhe ngoba unikele ngalokho aphila ngakho masekuhambile akusekho ukuphila kuye. Ngifuna uteste uqobo lwakho uteste ukuthi umethemba kangakanani uNkulunkulu uziteste ngokuthi awusamethemba uMamoni uthemba uNkulunkulu. Mammon is not your master. He cannot dictate ukuthi uzonikela kanjani. God is your master. He has all the right to demand izinto akunike zona nakuphilisa ngazo. Nakunika amandla ukuthi ukwazi ukuyithola. Ukuthi asikhulumi ke nomama Hlaba. Ningashaqeka manganitshela iminikelo yethu noma la kule nkonzo. Sizincisha thina, sincishe. Kodwa one thing esime ngayo, lithi iBhayibheli khona unikele ngathi uyasaphaza, kodwa he never goes poor. Sinikele ngathi siyasangana, kodwa sishange underground. Silwana nani ukuthi isandla sokunene singaboni kwenzakalani. Amen sokhohle, singaboni kwenzakalani ngalo. Okusikuvezayo ngoba sifundisa nini. Because there's a lot esiyenzayo behind the scene. Ukuze lenkonzo ikwazi ukuqhubeka. Uba bekuthiwa we agreed sithatha kwasani nesinelungelo layo njengeshumi ngabe ngishintshe imoto njalo. Kodwa ngendlela engimthanda ngayo uNkulunkulu kwafika ukuthi it must be God first. Nemphefumulo first. Mina noma ngashoda as lo uNkulunkulu right yena emsebenzini wakhe. Uzobe sebona mina ukuthi wenzani ngami. Mina nje ngizobheka umsebenzi ukuthi ungashodi ngikhona. Lento is embedded, ingenile, ingqondo siziyavuma ngoba ilwa njalo kodwa seyiziyavuma ingqondo ibanjwa amandla amongcwele. Umongcwele usebenza umsebenzi weconviction. And sobabili singamawele nomkami Nkosi yami. Sobabili whatever happens financially we don't care. We don't care, we care less.
We're living a carefree life. Sifana neingane kuye. He is our source of supply. We depend, we trust him with all our hearts. We don't lean on our own understanding. Maite tata lokhu manje unikela asinandaba. Ukuthi sodlana kusasa. Ngoba sisodwa ukhona ubaba. Kufuneka abone mamona ukuthi he cannot master our lives. Kufuneka abone mamona ukuthi we refuse to be possessed by possessions. We possess those possessions. uNkulunkulu anankinga noma nganemoto ezu 500 until these things possess you. Then uyaqala uNkulunkulu abe nenkinga. Lo wayefuna ungena embusweni nje kwathi wadayisa konke onakho wanxapha waduba wahamba. He was possessed by his possessions. What Abraham wayenendodana ukuphela kwayo besides Ishmael. Kodwa uNkulunkulu mayethi thatha manje indodana yakho ukuphela kwayo. At the age of 100 uqala ukuyibona ubuso bakhe. For sure Ishmael Isaac uyigugu emehlweni kaAbraham ngoba at the age of 100 mayithola umntwana. Kodwa manje mayifuna umnikazi uvela lithi iBhayibheli wavuka ekseni. Wahamba 3 days and 3 nights ehamba eyonikela ngendodana. He could change his mind la kulo 3 days. Kodwa kulo 72 hours azange ushintshe ingqondo. Wathi uNkulunkulu ngikubonile ke namhlanje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu lokhu ungayigodlanga indodana yakho ukukuphela kwayo. Futhi washo naye wathi siyenyuka siyokhuleka eshe engcekweni ningakhuphuki nina salani la. Siyabuya yamuso. Uchaza amaHebrew 11 achaza ukuthi ngoba isithembiso singayo uIsaac. Njengoba ethi angenza umnikelo wokushisa kusho ukuthi uzomvusa emlotheni eseyumlotha uzomvusa ngoba isithembiso uJesu uzoqhamuka la kuyena. Nginipaphathisa ngokholo lukaAbraham njengamanje. uNkulunkulu uzofuna ukuyishintsha impilo yakho. Ubreak record emndenini. Kodwa akaze kube khona umuntu odekelwe itafula phambi kwezitha kanje. Nabathakathi akade bekuzama. Asimeni ngezinyawo. Umoyingcwele unginika isiqiniseko njengoba ngimla. Uthi laba bantu ngoba ukhuluma izwi lami kubo. Futhi uze kimi wakhuleka kimi ukuze ukhulume kubo. Ukhuleke kimi ukuze ukhulume kubo. Manje ukhuluma kubo inhliziyo yami ngoba uqale kimi ngabo. Uyangithembisa uNkulunkulu. Othi there's going to be joy engizokunika yona. This joy. This joy, ijoy kaJohn. Uthi uJohn encwadini yakhe yokugcina lapha kulezi incwadi ezu3. Ngajabula uma ngizwa ukuthi abantwana bami bamile eqinisweni ngangibanike lona. Nami uthi uNkulunkulu ngizojabula ngoba ngizothola ubufakazi babantu abamile esifundisweni. Ngoba ukuma kwenu kulesi sifundiso impilweni izoshintsha for the best. And njobula ziqiniso lokukhulula, no more struggle, no more anxiety. You see? No more fear, no more worry. As from today, anything uNkulunkulu aneplan ngayo ngawe ngoba njobe kufaka kulezi izinto nje efuna wenze lokhu nalokhu nalokhu. He is preparing you for great things that are beyond your wildest dreams. You are a dreamer, but awukwazi ukudreama uyofika entweni uNkulunkulu akuplanele yona. Yiso elingazange likubone. Nendlebe engakazi kuzwe. Noku beyond the imagination of your heart. Izinto uNkulunkulu akulungiselele zona. Hallelujah. Mvumela ke wembulele zona page by page ngomoya ingcwele. Ezinye the unbelievable izinto. That's why uNkulunkulu ekhuluma kanje is because what he has for you.
and kwemphoqa ukuthi akhulume kanje nawe angalokho ekhuluma izinto ezilight akhuluma into ejulile ngoba uphathe into uyakunweba unweba hallelujah you are enlarging, he is enlarging your heart, glory to Jesus, and he is enlarging your territory uzokwazi ukucontainer lezi zinto kulakuplanele zona akuyona nje ukuthi nje ngiyashumayela I'm enlarging your territory. Oh nikhona nonke bazalwane, and I'm enlarging your heart so that you have more faith. Once your heart is enlarged, then your territory will be able to contain. Enlarge your territories. There is no room enough. I'm extending your territory so that there can be room enough to receive. Have a territory which will accommodate even ukusindiswa kwehlo, even nama extended members of the family, extended sengisho ogogo umama le kude babangibheke imisebe yenkazimulo nefavor iyobamba abantu abakude ibadonse Jesus. Hallelujah to Jesus. I'm expecting great things. Oh, if you want uncommon results, do uncommon things. If you do what only 2% is doing, you will get what only 2% gets. Musuba umuntu ojwayele ukuba abenje you're status quo, common. No, you're not common. You don't even use your common sense because you will get common results. You have the mind of Christ when you have Christ's attitude. Your mindset is heavenly, is divine. Glory to Jesus. You are his representatives. Ngishilo la ngathi uJesu uze emhlabeni in your name. Ingakho engu-Adam. God has never been Adam before. Kodwa mayizokunqoba uSathane for you funeke akunqobe in your name engu-Adam. That's your name. That is your name. And leli gama li-inclusive. Asho sonke inclusive. Kusho ukuthi leli gama lithi Adam lisho mankind. Lisho yonke into ezele umfazi is included in the name Adam. Ingakho Adam oqala, he is the father of us all. And uJesu engu-Adam wesibili, he is the father of us all. Ngesikhathi esiphambanweni uAdam yesiphambanweni. Ngesikhathi enqoba uSathane mangele nangengqotshosi uAdam kade emnqobile izolo. Hallelujah. About 4 days ago uSathane wanqoba uAdam, kodwa manje uAdam unqoba uSathane. Ma Adam enqoba uSathane emthela ngehlazo, emphutha ikhali. I'm there. Were you there when they crucified my Lord? I was there by faith. Oh. Now I need people who says, Lord, every word spoken upon my life, ngisho njengoMaria, let it materialize within me. Let it become a reality. Let it manifest itself. Hallelujah. You've promised, Lord, you'll watch over your word to perform it. Your word has been delivered upon my life. Now, Lord, hallelujah, we have been watching your word to perform it. You perform the word that I've heard. Glory to Jesus. It came as a word and it becomes your action accordingly. Hallelujah. Hallelujah. Lord, my life cannot be the same. My life, it's impossible now. I call it an impossibility. The devil is a liar. A defeated enemy is a liar. His place is under my feet in the name of Jesus.